Njalo phela ngiyamthanda wekhasi yami besakhuluma nomnikezwa kusemnandi mfethu umnikezwa ubusaxoxa phakathi waqala ukucula usukhuluma album manje awu9 11 yes 11 le yes alright ngifisa ukuzwa ukuthi ngiyazi vele lo mbuzo ubukele kubani ucula kahle mina bhuti eqinisweni ngangumuntu oyithandela ibhola umculo nje angena njengedlozi umuntu mase engena idlozi ngoba kahle umuntu mnebe ngimlandela kahle eqinisweni umgqumela benginokubuyela kuyena la ngaqala ukukholwa khona ukuthi into ngayenza yenzeke ngo2000 efike ekhaya befika nomjikjelwa ayikhiphe la album ethi izikhami izikhomo cishe impela ngahlala naye isikhathi eside ngoba bengireza naye icula ingoma zakhe lezi ezingakaphuma leso sikhathi angizwa lapho wathi hayi mfana uzoba inkunzi kodwa kumele ufunde uqede washo ukuthi mase ngigoli ngo2007 8 angibanga naye inhlanhla ukuthi ngiqondayo nokuthi abe esaphila imthole sikwazi ukusebenza naye kodwa ngayikhipha ialbum esayikhona 2009 abawamuva ukuthi uthuluthini babo wayijabulela kakhulu kwa umuntu othi no mawusubuyele studio ngonyaka ozayo ungithinta sikwazi ukuthi sisebenze ngoba ngayi mfana uzoba inkingi so ngangaba nayo inhlanhla ukuthi ngicine ngisebenza naye isimo sokuthi wabe sebambeka kulezo nsuku wayesewumuntu odlulayo kodwa ngokomsebenzi ngisebenze kakhulu nje nomjikjela bayazi abantu abaningi ialbum yakhe yokuqala ethi hlupheke sonke yimi ngangidlala isiginci lapho ngibheka ngikompoza ngisebenza nje naye kahle leyo ndima kade ngayiqala ngoba ngo2009 ngikhiphe ialbum yami nayo ukhiphe yakhe cishe lethanyana mina ikhiphe ngogudi mina ngaqala ukurelease kahle ngathi mangiqala ukungena mina emculweni kwabanzi impela abantu bethi nalivukani ngoba ngathi mangiqala ngingena ngahlala nje straight la kufanele ngihlale khona into mabuye iphiweke noma ngathi ayibalekele egcineni uzogcina ufika lapha la bekudinga khona labantu abakusuke bekufake khona so ngifuna ukuzwakela inginamba ongayitshela ukuthi umuntu othi ngisafisa uba umculi nami ake ngicule nje ingqinamba futhi ziningi kakhulu eyokuqala nje mawuzo release umculo osudinga imali manje kakhulu into yokuqala le yiyo esilimaza kakhulu ngoba amakhampani awasekho amakhampani angakwazi abekwazi uqala ukuthi record ama artist abafake studio enze le yonke into abatholela imidlalo manje sekunzima kakhulu ongangokuba nomuntu ungathanda ukumrecorda kodwa kumele ucabanga ngeqala ukuthi ubani umuntu ozokuxhasa akunike imali ukuze asizakale ngoba akukho la kungasasetshenziswa khona imali ngoba istudio sisodwa nesiyadula ikhampani yodwa iyadula ugama CD kuyadula bayazi abantu abaningi sekusetshenzwa kakhulu ngezinto ze-internet izinto sezenza izinto zibe lula kodwa nazo idinga imali so abantu abasafisa ukucula bafethu yebo khona ukucula kusiyinto ongathi ngazi uyifundela kodwa mawunesiphiwo sawo ngakhona ukuthi ukwenza kodwa kubalekile bafethu ukufunda imfundo nje kumele sihamse phambili ngoba noma ngakuthiwa uyaqasha phesha welanga mawuzothi uyosebenza khona ungeze ukuthi umlungu uthini inkinga leyo so mina nje ngine experience ukuthi yokulokhuza umculo ngoba ngibuya naphesheya ngoba sasihambene ondaba zekwanje ngafike ngabona ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi umuntu afunde noma ngacula uqede kodwa kumele ube nemfundo phambili ezokwazi ukuvulela indlela noma ke usuculayo kodwa imfundo ayikulekelela ukwazi ukuhambisana nesikhathi kade ngibuka nje la iqiniso lento yama airplays lento yama airplays limaze kakhulu kade ngiyibuka la kuvela ukuthi ibaho abacula abadlala kakhulu kuma airplays lento kaSamba akekho noyedwa kwaMaskandi kuvela Black Diamond kuvela Casper kuvela KA then mase ngibabuza bathi abaculi benu abakayiqoli lento yama radio airplays uthi into enjalo bathi bona Richard Sambro nje usuqedile kanti uyasilimaza impela ngoba zonke lezi indawo kuthiwa siregister kuzona orisa obani mali kumele sizenze ngoba kulula uma ngabe uregister yonke indawo ngani ngoba uSambro ukwazi ukuqoqela kahle imali yakho une show ukuthi vele uregister so thina senzima ngoba even nje ekhaya kunzima ngisho ubaba uthi angene efonini safuna ukuthintela ukuthi ngithinteleni la
nabanye abangafundile kunzima nokuthi bangene nje kuyidlala nje lapha ku YouTube kunzima. Iyo lento ekufanele siqaphele ukuthi asifundeni bawethu izinto seyizokwenzeka ngenye indlela sekushintshile. Amakhasethe afika phela. Kwakunalama CD amakhulu kuthiwa ama-plate yebo afika adlula bafika amakhasethe adlula nama CD nazodlula. Asambe nesitayile esihamba naso kungathiwa thina sisasele engazi ukuthini izinto zethu azilungisekile. Ngiyacela nje kakhulu ukuthi abafowethu senze sure ukuthi izinto zizenza ngendlela sikwazi ukufunda siqhubeke nokwenziwayo ngesikhathi ukuze sikwazi nathi ukuthi kusasa makukhonjwa lapha nathi sitholakala khonjwa lapha nathi sitholakala. Alright, wena-ke la Mnikezwa esinaye-ke la endlini zomsakazo mfethu ngiyafisa ukuthi ikakhulukazi ihloko sale album esizokhuluma ngayo namhlanje ingabe album engabe ingabe yini sithini? I-album le esimona sikaShafuza iphume ngo-2020 ngoDisemba. Ihloko sithi Crush Yami iyo le ngoma eqeda ukudlala. Hey, abantu bayazi-ke mina mangikhetha isihloko ngisuke ngikhetha ingoma vele ezofika ihlale kubantu. Yize-ke maningi ama-album esengisuka kuwona njengomnikezwa agreement, umnikezwa ngizozenzela, isimana saShafuza iqiniso alikho, isimana saShafuza umlilo, umnikezwa isimana saShafuza ngesibayeke, kube umnikezwa idola. Lapha edoleni bayazi abantu ukuthi hey afika namathisela kakhulu kungasho mina kusha abantu ngoba phela into mangiyenza mina ngiyenzela abantu. Ekugcineni futhi kufanele ngizwe ama-complaint abo ngizwe lapho encoma khona ukuze ngilungise makonakele khona. Cha kule album cha basakhombe okuhle kodwa ngikakuzwa okubi izeke lingekho isuku elingenasici mhlawumbe usazoqhamuka uzothi hayi mina ngikhala ngalokhu nalokhu. Kodwa ngiyathembisa ukuthi mawukuthi kukhona la engenzanga khona kahle mhlawumbe ngonyaka ozayo ngizobe sengikulungisa lokho ngoba senzela khona ukuthi abantu basilungise la suke sona khona izinto zenzeke ngendlela abayifunayo. Yabona kwayibeka ngempela kade ngikhuluma ukuthi kade sithola lapha inkinga xoxwa ikakhulukazi ko Cape Town ngoba khathi silele sakho ubudlelwana abantu abaningi basela online abantu abaningi basilandele bekhala ukuthi yini sigxile kumaskandi wala kuphela sengabathuthisa abanye abaculi ngoba labaculi umaskandi isenkebo Cape Town bathemba ukuthi baphushwe yithi kuze umaskandi wabawaziwe ngoba yazinda wamaskandi leni ngabona nje le ngifikile le kuthiwa ngizoxoxa umlando wamaskandi kubizwa abantu ehall kwagcwele ethebhama bezozwa nje ubani umjikijelo usucaza ukuthi ubani wakabani ubani chona ke ncamashimi ntathu ncamashimi bese bayafana. So ngiyafisa ngathi the usho ukuthi ngibuye kutheni ngoba nathi usebenze nabo nje empilweni yakho. Abantu ngisebenze nabo baningi kakhulu. Ngaqala nje ngithi umjikijelo lo wakwethu ngisebenze naye nje kakhulu angithila azahambe emhlabeni kube u-album womkhulu ngisebenze naye kakhulu kubondabze kwayo lapho kuhlana khona umthandeni umjikijela no-Ali bese kuzoba umrozo ufakude ngisebenzile naye khona umfana kuthiwa ithwasa lesimawana ngisebenzile naye umfana wami loyo nothisha wamagcobo wami umfana engimrelease nje kulo nyaka odlule kuphela uDisemba. Kuzoba umfana nje phakade lihle ngiyalibona ngiphathe yihle ngiyabona ngisebenzile naye futhi nomunye kuthiwa umlungu wasemsinga ngisebenzile futhi naye nomunye kuthiwa umjaheni ngiyambona umjaheni ngisebenzile futhi naye nalo engiwele naye kuthiwa ubheka ihonga kweze echaza ngisebenzile naye kube umfani kube uDulas kube ulihle usigabiso angazi ngabala ngithini baningi kakhulu abanganakiwe la nginongiga khona noziya ngegugu nawe uziya ngegugu ngisebenzile naye nongiga ngisebenzile naye uJiva zimningi baningi kakhulu angazi ngabala ngithini. Mfethu athena bazakhe kuphetha bakuthola kanjani abantu abakufunayo? Bafowethu la Facebook njengamanje ngi-live and futhi ngiyatholakala ku-Instagram umnikezwa wami bese kuzothi ku-Facebook umnikezwa isimanga saShafuza ngubane. Iy'namba zami ngitholakala kuzona mawufuna ungiqasha mhlambe nje ufuna sixoxe ngokomsebenzi inamba nje iyodwa ngitholakala kuyona 063 105 2967 063 105
2967. Ngiyacabanga ukuthi naku-Facebook naku-WhatsApp ngikhona. Mawukuthi bafethu aniphendule ngesikhathi. Ningixolele kodwa ningogcina ngiphendula ngoba kancane kancane nenjaza waqeda amanzi ngolimi. Suke sisho lesuke sisho khona ukuthi noma ungaphendulekanga manje zoze ngifike kuyena ngani ngoba ngibaningi kumele ngini-attende nonke ngigcine ngijabulile. Bese ngakhulu kuba nayo la msazweni Nongoma FM. Ngibonga kakhulu. Ngoma khemnani kakhulu esimkhipha ngayo lapha ke umfethu uyabona masikhuluma ingoma yethu ke ukuthi ke yabona ukuthi uyabona lezizwa ke ine yabona makuthiwa iyawathinta amakhono mekhuluma ingoma zothando iyashaya lapha eshaya khona bese kuyaqondana ngakhulu yena kumnikezwa ke isimakwana ke sikashafuza.